Siyambonga uNkulunkulu namhlanje futhi it's another day, another opportunity of life. Hey, yeah, zenzeka la ngaphandle. Ziyenzeka kakhulu bazalwane. Wena mangathi uneyinkinga nje ufisa nokuyibulala kwesinye isikhathi awuzama ukucabanga nje ucheck ungena ku social media check neyinkinga zabanye abantu uvela ubone ukuthi yami ngikhalile idenge khona. Akwathi omunye uma motivator wathi mawukhala ngokuthi uneyinkinga wena awucheck umuntu osesibhedlela. Nosesibhedlela naye ayikhala ukuthi uneyinkinga akambe ucheck emangcwabeni. So ufika kahle ayikho into engathi mina inkinga yami ingaphezulu kweyinkinga zonke. Phandle komuntu ongasekho emhlabeni. So nje ebafethu kunzima la ngaphandle. Sometimes masikhala sikhalela ubala. Sikhalela into engekho. uNkulunkulu ke more and above and more than anything ukhona. Simkholo egameni likaJesu Kristu. Before we start our show, sizongena I'd like us to pray, and you can pray along with us. Ulaphekaya simkholo uNkulunkulu and nama intercessors wonke. This is a call for the church. Wonke ama intercessors, I believe ukuthi without abantu abathandazayo mhlambe ngabe baningi asebethathe nempilo zabo kodwa kwesinye isikhathi abanye abantu basamile. I believe it because of you are praying and somebody prayed for you. So simkholo uNkulunkulu ngalokho siyambonga kakhulu nangani bazalwane bami. Father, we thank you in the name of Jesus Christ. Even today, mighty God, we thank you. uNkulunkulu wethu engcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. This is another day, my God. We pray, come before you in the name of Jesus Christ as we are, oh God. In the name of Jesus. Siyabonga Nkosi, uNkulunkulu wethu engcwele. Nandulunye usuku ke siyakuthandaza Nkosi, uNkulunkulu namandla. Finyelela abantwana bakho ngendlela ofisa ngayo nangendlela othanda ngayo. Ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu waseNazaretha. Amen. Qobile sebingelele. Sanibonani. Uyaphila? Ngiyaphila. Siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi unathi again. Awuyasixoxa istory sakho Qobile awudlali sixoxa ngempela. Yeah. And bazalwane bami nabona nami inkonzo le manje kumndile lapha ekhanda ngixolele ngikhanda lami ecobezelayo. Sihlonipha inkonzo. Umama kaDlamini ke akafuni akajabulanga indlela engikunde ngayo. I think it's after so many years, so many years ngagcina ukugunda ngalo uhlobo lenkunde ngalo. Wekhanda lami sikhulu ngalo. So siyabonga kakhulu bazalwane. Yes. Angisho ukuthi songohlezi ngikunde kanje. Kodwa cha ngithake ngikunde ngalo uhlobo this time around. So Qobile mfethu siyabonga kakhulu ukuthi uphinde ubuze uzivakashele. Siyabonga uNkulunkulu ngawe. Into yakho ayipheli, so kuphela isikhathi. Ngakho sithi hayi sizolokhu siqhubeza izifike la iphela khona. So siyabonga kakhulu mfethu ukuthi lokhu ube nathi. Last time wakhuluma indaba yokuthi washawa iphathi. Ngashawa ngiya. Washawa uye iphathi. Yebo. Yes. Siqhubezele mfethu la isigcine khona istory sakho uqhubeke nokusilandisa. Okay. But before that konje umshado owushada okumuphi lo mshado wabazalwane noma nashada umshado wasenkantolo noma nashada endlela. Sashade esontweni kwaba into nje ya 15 minutes nje siqeda sayoyilalela ngesisu. Yey. Ngicela ningilande, manje thola ithuba nikongilande. Yimada. Bashada nje, no into ya 15 minutes nje.
saseyigqokile zona iy'ngubo yabo, but kwangesinto eyayihlelekile yabo. In fact nje yayingahlelwanga etheni, lalikhona lona ikhekhe kodwa kwangekho idromesi, kungekho bani yabo, nje kwakuyimnayi sishadela nje, wangena ney'ngane esontweni sashada. Kuzothi ifamily yakhe ayizange ifike ifamily wabe ifamily yakho newele lakhe. Yes. Okay. Then-ke also usho-ke lapho ukuthi uyashawa before iphathini, and then ekushaweni kwakho into yakho iphetha kanjani? Yabona, ngoloku ngishilo ukuthi izinto that are red signs, I mean the red flags, siyaye sizibe thinking umuntu uzoshintsha ma sesemshadweni. Ayikho into eshintshayo ngomuntu manishada. Uma eshintsha uba wese yabo. If ungene naye ejola vele ekubhanqa, yazi ukuthi ngeke ayeke manje, ngeke ayeke futhi ukubhanqiswa ukuthi senishadile until he decides ukuthi sengiyayeka. Yeah. Yabo. Mina ngiphuma kwi-relationship la khona ngike ngashawa khona ubaba wengane, yakhumbula? Naye ngambopha, wabe seyiyeke emveni kokuba ngisule icala kaphindanga ufunqaba mama. So now sengila ngizothola angazi noma ngizothi part 2 noma ngizothi season 2 noma ngizothi paper 2, kodwa nje isimo worse than lesi bengikuso ngesikhathi kusebaba wengane. And mind you, ngishada manje with the mandate yokuprove ukuthi lento ebishiwo ubaba wengane zami ukuthi akekho umuntu ozongishada is null and void. Ivalue yamayihlanga naku ngishadile, shada umuntu engenangane naye, shada umuntu azahle ukuthi ngeke ngisakwazi ukumzalela yabo. Yena wayethe ngeke ngishada umuntu, wayisho njalo. So nangu ngishadile mfana, ngishadile manje umfana wedrama ngishadile yabo. Sesihlelile sethekwini ngigcineke last ngixoxa bengixoxa ngokuthi ubengikade engishaya ngiya emcimbini wangiklinya engiyingane zami yakubona lokho. Right? Waxolisa. Ngase ngixola ngithi ulishila vele umuntu oxolayo. neBhayibheli kodwa phela neBhayibheli liyasho ukuthi asixoleleni. Angithi masisho bakwethu sesizulini, angithi ngibengishaya ngala ma-punchlines ukuthi usixolele izona zethu njengoba sibathethelela abasonayo. Ngiqamba amaNkulunkulu ngithi njengoba nami ngibathethelela abangonayo ngisho ngisho ngingathethelele yebo lo. Ngona ngithethelele-ke lo yabo. Ngithethelele inkosi yami, ngibe umthetheleli, ngibe uxolile yabo. Ngaxola. So ingane zahamba zabuyela emuva-ke. Angizange ngize ngisayichazela ingane into ebiyenzeka. Ngibalulile lokho ukuthi angibanga sabatshela abantwana ukuthi yini eyenza ukuthi baba zangishaye, ningatshela ugogo ngoba phela abantwana bahlala nogogo le ekhaya, bahlala noma. So bahamba abantwana ngoJanuary sasala. Kwasala lo yi1. So ngiba bengishilo ukuthi ngiyimuntu osizayo kubantu besifazane. Ukuhamba kwami kanje I meet people abadinga usizo lami, uthatha umuntu udinga ishelter, umuntu udinga lokho. So there's this daughter of mine again. Ngaza ngomusho again. There's this daughter esengiyithola ngokuhamba kwami ngixoxa kanje emisakazweni. Yeah. Ngahlangana naye ngamazi, right? Ngiyamazi, sefikile wazovakasha, sihleli sonke nezingane la, ngiyafeel ukuthi si safe naye. Even though wonke umuntu wayeworried ukuthi wena futhi ulethe ingane futhi emshadweni wakho futhi, what if yabo. But mina no, sikhuluma la ngomuntu mina wami engishade naye, mina engirelaxile ukuthi uyangithanda mina ngedwa. Ngirelaxile futhi because lo muntu ngesikhathi safunda even ukudrive sasithi masihamba naye emgwaqeni ngemoto, miringi phone ingapha mhlambe ephaketheni or iseduze kwakhe kuyeyakhe, without looking ukuthi ubani ofonayo uzoyithatha anginika athi ngicela ungiphendulele umthetho ngisadrive yabo. So akukho mfihlo la, kukhululekiwe la yabo.
So lokho ukuthi ingane kwathi angikho nje kulezo ingqondo because siqeda ukushada wathi kimi nginabo ngiyanayo yona le ndlela labantu abakhuluma into ezinkulu mina nje ngingazalwa ngembethi nje ngokubuka kwami bayikhuluma into enkulu la madoda engihlangana nawo wathi kimi isifiso sami ukuthi ihistory yakho ingazi repeat ngami wangeke wena mhlala ngomthembu umuntu osho njalo yabo so ngiyathandwa nje mina futhi lana kulo mshado ngingenele khona ukuthi ngiyathandwa mase ihambile ingane sisale nalo mini ke umntwana lo engithi mina ngimthole ukuhamba kwami ngixoxa istory sami sisale naye ubaba uyahamba emsebenzini nami ngiyahamba emsebenzini umndeni uyasala la sibuye sephekile akunankinga alright sixabane ngelanga nje over I think it was over ukudla angisazi ukuthi yini esasiyibanga lo muntu wayenesikhwele sokuthi akho umuntu wakubo ofonayo akho umuntu okwazi ukuvakashela wayengafuni ngisho ngikhulume nabantu basekhaya wayengathandi ngabe ngifonela kwakumnyanyisa ngoba yena kuba bamfonela bamcheck naye futhi mangithi kuyena ngiyam-advise ukufonele phela ekhaya ba-check athi ngifonela abantu abangangifoneli uma ngithini kubona ngithi hayi okay ngiyeke ngibonisa angingayingeni yamcika angazi kahle hle ukuthi yini esasiyibangela lapha but kukhona isonto esasikhonza kule drobheni eThekwini uyamazi umfundisi wakhona so ngase ngiyiyele esontweni hayi esontweni ngasonta ngabuya ngihamba nalengane le mangibuya ngidlule kwenye ama-restaurant alapha kaMashu adayisa ama-wings ngithenge lawo ma-wings ngibuye nasasiwathanda ke sonke endlini ngibuye nawo ama-wings mase ngifika endlini uGayi ngithi ngimphakela lama-wings akawafuni mina hawu indaba ungadli athi nje ayi angifuni kanti ngiphoqelekile ukuthi ngidle yabo nje ugcwele ukudelela ngi-understand mina so uyindaba ungavelanga wangasho ukuthi ngingakuphakeli nokuthi ukuyeka ukudla kuze kubande kuhlale kanje aza akaphendulanga kakhulu wavelwa ngingena nje ngempama eyavele yangiwisa phansi wangena ngempama wangiwisa phansi mase ngiwile wangishaya ke like ngangisekamereni and ingane inomkhuba ukuthi ifake ama-headset amakhulu njengalawa wakho idlala ingoma zayo so isekamereni lelincane ayizwa ukuthi ngiyashawa wangishaya ngawa phansi laphana ke sasihlala khona kuna ama-RDP houses so izindlu zihlangene kanje lindelana so umakhelwane uza yonke into eyenzekayo ngisho athi uyageza uyamuzwa naye megeza uyageza umakhelwane unaliketele liyabila naye microwave yokuzwakala yonke into so uyeza umakhelwane ukuthi gqu ngiyascreama uyangishaya ungena ngani ngiyibhakela la ekhanda angishaye mase ngiscreama kuthi la khona sengilele phansi ingane iqhamuke kanti imiqhamuka izoqhamuka kanye nomakhelwane ubeke unyawo lakhe la entanyeni uthi kimi ngizokubulala lezo usho kanje ngibeke unyawo la athi ngizokubulala lezo ngizokubulala nyana lapho umakhelwane hayibo asheshe basishana lesisusa unyawo la nami ngivuka khona senginamandla manje ukuthi ngeke asangenza lutho sekukhona umakhelwane hayi nami ngimshayeki hayi ngimngene nami isibhaxo lapho uthi umakhelwane nambaho yena ongishayayo kade mina ngishayile kahle vele ube seqedile ngami ngoba bese ngigcoba ngonyawo lele phansi avuka lapho ke hayi ke sakuhlanya ngibheke epolice station straight ngibona ukuthi no I'm gonna lose my life la uvimba nengane ngithi ingane ayingiphelezele uthi enganeni uhlangana khona endabeni zami nonkosikazi wami ayi manje vele nalengane uyayenyanya ngoba akusiye yethu akusiye yakhe akusiya kubo nje wayenyanya yonke into elethwa yimi endlini wathi uyamphelezela ungena khona endabeni zami zomshado ima ngena wona mina isambeni angeneke umina isihambe ifike police station kuyikhane ngikhala lapho ngithi ngiyazibuka ngivukele la khona isibhakela nje singishaye la fike ngikhale ngichaza udaba ngichaze ngisho nje ukuthi cha angisamdingi eduze kwami ngithi nje asamdingi uzongibulala
well i-system yethu-ke ngalendlela esebenza ngayo kunendlela yayo yokusebenza waze walandwa ngithi 2 days later ngoba ngase ngithe nje alale kosofa ngoba yabona ngoba esendlini ngangasamdingi umakhelwane kuyibona bathi cha ukwazi phela ukumxosha endlini esalala kosofa amlanda-ke amaphoyisa-ke waboshwa-ke wangena wayotoka lathethwa icala lebheyili wayesengibhalela ama-message-ke ngiyacela ngicela ulisule licala ngiyaxolisa yabo ngiwaziba ngani nkathi elinde kuthiwe kuyena contact someone ozoyokubhela out akanayi sisodwa la eThekwini especially-ke yena-ke mina at least ngikhona usisi wami bakhona umzala bami yena uyedwa ngempela akanamuntu amjwayele wase-contact umfundisi-ke via inbox yaka-Facebook contact umfundisi cela ngisize ngiboshiwe ngidinga ibheyili 500 rand kanje achaza umfundisi ayi laphaya mefika abuza ukuthi icala lani kuthiwe le assault asabe umfundisi ukumkhipha because aka-understand ukuthi angaze ngirepothelwe mina ukuthi kune-assault eqhubekayo kuleya family so angazi ukuthi uma ngimbhela out uzobuyela enzeni kumkakhe I don't know how dangerous he is angambheli yizwa-ke sibheke kuyi-Valentine iyiboshwa mazimshaya lapha zithi umkakho ukufake la wena kuzoba i-Valentine umkakho uyazi ukuthi ukufakeleni la uyazi ukuthi uba noba wesi mayisethi ucela umfundisi akangambhela out kuthiwa no umkakho ulala nomfundisi kusho manje iyiboshwa ziyamshaya bamtrapa laphaya yabona indlela kwakuyiyo wayezabhale asho ngalesikhathi esalinde i-hearing ukuthi iqale ngoba kwakuthiwa bucinga umuntu ozokubhela out engibhalele ethi ngiyacela ngishawa ngizenklinywe laphaya ngiyacela ungikhiphe lecala sengikuzwile bofuna ngikuzwe ngiyacela ungikhiphe lecala but mina ngangimziba ngithi nje cha uyabona ngizozivuma-ke impela la ngozibiza ngesilima bukhoma ngozibiza ngesiduphu ngafike ngibopha umuntu mina kube yimi engiyombhela out futhi mina ngeke ngiyaxolela wena hayi ngeke cha hayi ngayibamba impela-ke kulokhu-ke cha ngathi impela angeke wangibiza kumfundisi eventually wakusakhuluma umfundisi wangitshela-ke ukuthi ucontactiwe kanje ngamtshela umfundisi kade ngishawa ngithule kade ngishawa lokhu safika la eThekwini ngiyashawa nje mina kade ngimchazele ngithi mina athi umfundisi yena angazama ukukhuluma naye ngimchazele one I think in as much as bebaningi abazali besifazana abakhulisa iy'ngane zabafana bodwa ziyadinga ukudodiswa noma ngabe i-mentor spiritual or i-father figure eqhamuka enkonzweni or ini. That guy had no mentor. He had no one he's looking up to. He had no one to advise him even about umshado. Wayecansi yena nje it's about ukuthi sihlale ndawonye. He didn't know ukuthi yini kwayiyona lesingene kuyo. He didn't take time nje to even ayikho into ayehlupha ngayo. Nokwazi nje umuntu esifazana uphathwa kanjani because musu uthi uyakhuluma naye uyambuza ngempela lento uyenzelani athi yenta lento yena ukhule ekhaya kubuma wakhe nobaba wakhe beyenza phambi kwabo beshayana ebuka so uyabona ukuthi I'm actually suffering for into engingayazi and then he would say to me wena wenzi nje njengoma bekuthi mangaba bebuye emsebenzini 5 minutes later uyezwa thuki sekhala umbhede manje mina kufanele mina ngiphile impilo mina ngoba never ngithi nje never ngeke hayibo so umfundisi ke wayesesho ukuthi uzombhela out and then uzosihlanganisa again yabo into yokukholwa ke okay bail out umfundisi asibize siyohlangana abuye naye amlanda abuye naye asihlanganise sikhulumeke hayi ngixola ayi uJesu phela yo ngixole
but ukuxola kwami kwasekuqaleni lokhu kuzana ne-COVID yabo. So namacala engasasethi kahle wayeya nje ku-attend icala yele ukuthi liyohlehliswa yabo. Kwaze kanami ngabona ukuthi lento ayisisi indawo lokhu like lihlehliswe linyanga elandelayo, lihlehliswe inyanga elandelayo. Ngaze nami ngakhathala ke le ndaba lelicala ukuthi ayi nami vele lento le angiyiboni sizokithethwe nayo ne-COVID kanje. Ngase ngiyolisula siyami ngalisula. But angithi icala lokuhlehle nophakathi. Usebhayilwe out. Oh. Lokho yo-attend inkantolo. Angithi umfundisi umbhayile out. Oh ngiyakhumbula usho umbhayile out waphuma sekumele kokuthethwe icala nje bese ke ucaca ukuthi akho proceedings nje zikhona ngaphandle kokuthi liyahlehla. Okay. So ngivele ngilisula ke nami licala sami. But the funny part is that ngesikhathi ngiyolisula bahleka enkantolo behlekisa ukuthi mabefaka i-ID number yami akabophani nangusisa ayibo bathi hayi wena awubophani enoke lamacala lawa wena mabefaka i-ID number yami nje ukuthi amacala ngibopha amadoda nje ngiyabophana vele sengize ngayivuma ngiyabophana mina sengize ngayivuma ukuthi hayi no ngiyafahlakisana ngidlala nezingane. But the thing is awafiki alikho nje selika kwathiwa cha ligwebile leli cha alikho. Hayi kube ngazothi siyaxolelana ke siba right hayi. Axolise futhi axolisa athembisa ukuthi ngekaphinde. So emveni kwaloko sahlala kangconyana ke sahlala nje impela kwakukahle yonke into. Even though ubona ukuthi iyavuka lento ekuyena. Engathi angangibamba ngamandla kodwa futhi abuya ayikhuze ngethu ngilanga sixabana wabona ukuthi ngiyamkhumbuza ukuthi mina njalo ngizokubopha ngoba now I understand ukuthi ngisho umuntu kumphusha iassault and yena akangiphushi nje umphusha ungisakaza odongeni ungishaya ngodonga yabo ngamandla futhi alenkathi ngiphusheka mina ngithi gehle odongeni kanje manje uyangilimaza sangulimaza ngikuphushile wena wayiphephukela uyacabanga umuntu ongangami ephephuka ngiyaphephuka mina ngesandla athi nje ngithe wena waphephuka yabo wathi mebona lokho ke ukuthi manje sengithi mina kuyena ngizokubopha mina ngikubophele khona lokho ukuthi ke ungiphushe ngaphephuka ke ngoba kumelanga ungiphushe ngabona sekufika amaphoyisa mina endlini yami ezobopha mina ke manje bathi sisi lo bhuti uthi wena uyamprovoke ufuna kushaya ukuze uzombopha sefika usahamba namaphoyisa angimazi ukuthi wathathephi and usahamba nangemoto yami nje behambile nje uyongilandela amaphoyisa manje mina ngendlela kwangena peace ngayo lapha yayingekho ipeace lapha and usefika nalamaphoyisa kwanawo ngibuka inhlanya nje ukuthi naba abantu bengisanganela ngosiyami basho futhi nabo bathi yazi sisi usibuka ngathi siyasangana mina no anginazi ningivuse ngilele niyapi bathi silando umyeni wakho thini sisize la sizokhuluma nawe wena uyamprovoke ngale kwaloko uma kukuhlula futhi kusilalela thina siyakuthatha siyokuvalela so ekseni sengingaba nokhiye wemoto useboleka imoto usethi kimi kahle bengivule icala bazozokubopha uthi ngifike kathi ngishayile hayibo ngathi kulungile kushuthi angiboshweke ngoba ungidinga ngivaleliwe athi ngiyacela ngomboleka imoto ngidinga uyosola ngicela police station uyabona nje angisa understand ukuthi yini mina sengiyiboshelwa ngishaya ngamuntu kodwa sengiyaboshwa wahamba ke ngoba nakhona sebiza umakhelwane ngicela umncenge ukuze kufika amaphoyisa azombopha ngoba la wafike nawo athi azokhuluma nami kodwa kahle kuseza amanye azongilanda ukuthi ngiyoboshwa angincenge kumakhelwane ngize ngimnike imoto ahambe yabona nje kule ndawo ngibuye nakuthi mabe ngibona ngazi bathini nkosiyami ngoba phela sashiya record elibe lapha le couple exabanayo at the same time singajwayelene namuntu abantu babesazi umakhelwane wayengalana lo wayengaphezansi so bonke laba abanye basendaweni nje shuthi babezwa nje ngendaba ukuthi hayi ke sike sabona iveni yamaphoyisa namhlanje akuyoka ukuthi hayi yabona ayikho into ebuhlungu yini as much as nginabo abantwana nginabo abami but kubhlungu ngamthola umntwana emshadweni
ngikubonile lokho futhi ngikubonile ukuthi kubalulekile ukuthola umntwana uma ushadile ngoba ukuhlukunyezwa lokho. Mina lawana wayengihlukumezela khona lokho ukuthi angiyitholi ingane. Uma ngabe ethola ithuba lokungithuka wayesho futhi athi ungcono nomama wengane yami ungizalela ingane. Wena yini umsebenzi wakho? Yabo. Ngathola ipromotion emsebenzini. Promotion yangithatha yayongibeka manje eNewcastle. Kula sengihlala khona. Ngayoba umphathi. So nganikwa nemoto yenkampani. Sathutha ke sonke. Safika laphayana. Sahlala nje ku-one room qala sisafika. Then we moved. Sayohlala ke sathola umuzi sahlala ke emzini wethu o-2 bedroom. So the whole idea was ukuthi mina ngizothola lo muzi ukuze ngikwazi ukulanda ingane. Ngikhumbula ingane zami. And nginengane intombazane engifuna ukuba khona kuwo wonke ama-steps empilo yayo. So lo sifike la akasebenzi. Angithi useshiyile lapha ethi kunokulandela mina. So ngimkhulumele ke na khona ke ifamily yami ekhona eNewcastle esesayidini lakamama. Bazalwa umamkhulu. Ngimkhulumele nabo ukuthi cha ngithole umsebenzi ngiyacela. Awuthole umsebenzi but awuthole nakhona ngi-referral yami owawukade kuyisikole ngithi wabuye I didn't mention ukuthi ngabuye ngathatha i-loan wayofundela i-security from kumfundisa ukudrive or from isikole high school driver. Ungabali uzongiqulekisa yebo kona lokho. Ngeke yawa kuningi. Ngithathi lo hayi ngifundisa i-security. So wayesekuthola umsebenzi wokuba i-security lesikole. Wayenako ukusaba la msebenzi ngoba kwakumele asebenze nasebusuku. So leyo ndawo leyo yayiseduza isikole sasiseduzane nasemzini wethu. So kugqekezwa kakhulu kunamapharaka ayegqekezwa laphana. Ngelinye ilanga wathi kimi ngiyacabanga nje ngithwele kanzima ngikokhela umuzi manje ngapha na iCross ngapha nazi nezingane kumele ngifake imali ekhaya. Uzothi kimi ayi baby ngizofa lapha baby ngizofa ngeke ngiyawuyeka la msebenzi. Ngathi lalela ifa. Ngathi nje ifa futhi mangimele ufa ifa anginendaba ngeke. Yebo wona lo msebenzi omholela imali encane but ukuthi usaba ukufa ngenze njani mina ngoba nami ngimdinga esebenza yabo ngoba mina ngasebenzi uzoloke eshayana nami la endlini. Lalela ifa mangimele ufe bhuti ifa nje anginendaba uzokufela emsebenzini nje ngisotsha kulungile. Ngase ngimncenge lo bhuti ngithi bafethu lapho I did not mention ukuthi kwi-license yakhe uma wasinikeza imali ukuthi ayokwenza i-PDP yabo. So unayo i-PDP manje ku-license. I guess everyone in the family babe usupport umshado wethu ngoba wayekade ewumuntu ofana nendodana ekhaya. Ayikho into ayengayenzi makumele yenze igceke uyalenza nkosiyami makumele kupendwe yabo nje masifikile nje mangabe njengoba sasehlala eNewcastle masifikile uzorawundi igceke a-check nje ukuthi masizobona uma nezingane azo-checka mhlawumbe bakhona ama-globe angasebenzi yawafaka yabo ukubona nje kumonitor ukuthi leli khabethe leli liphumile afubuyisela iskru ngoba wayengekho umfana ekhaya. Ikahle kahle uma nobaba banayo ingane yomfana singamantombazane nje su4. So uyabona ukuthi wonke umuntu ekhaya wayemthandela lokho ukuthi he's the son. Esane umthwalo ke nokho. Hayi. So uma sesilaphayana ngiyabona ukuthi manje nangu uyangikhalela ngizawafa. Okay fine. Ngicela ubhuti bami ke lapho mamkhulu ukuthi bamtholele umsebenzi. Bamtholela ke. Othola umsebenzi wokudriver ke. Wawungcono kakhulu. One yaboost igo yakhe le ndaba la msebenzi ngoba wayekhala ngokuthi yena uhola imali encane mina ngihola ngaphe kwakhe. So umholo wethu yayisiyalingana ke. Yabo kwase ubangconisini. Yabona ingane sezisivakashela seku-right sekungcono. Wawuthola lo msebenzi mhlambe kwaku uNovember ka2021. So zavakasha ingane ngoDecember then we decided ukuthi
sorry nginabantwana abawu-3 mina so ngashiye yi-1 kuma ngasasa laba abawu-2 abancane ngithi abazalwa babo yedwa ngazohlala nabo sahlala nabo-ke kukhona no-anti ku-right but nalapho wayengayekile ukungishaya wayenayo indlela yokungishaya ngikhumbula ngelanga ngaze ngabiza u-anti ngimemeza u-anti ey'nklinya ekamereni engishaya u-anti akhuze lo muntu akaphuzi akukho ukuthi mhlawumbe uba nodlame mesedakiwe or ini akaphuzi he's so healthy uphuza amanzi mayiphuza yabo akusikhona ukuthi umuntu akasina umuntu abangani akasina lo muntu kungathi uyahlohlwa or ini cha kwaya ngokuya wanyuka-ke umholo wakhe wasuba ngapheko wami ama flames seyabhampa-ke manje-ke ngithi sewukuthi usewumnumzane wekhaya impela-ke manje-ke seyabhampa-ke nje usuyezwa nokukhuluma nje manje ukuthi kushintshile ukukhuluma la uyabona ukuthi hayi cha le ndoda hayi ngeke usezizwa ukuthi useyindoda impela ebese nginayo-ke le nhlanhla yokuthi uma ngifika nje enkonzweni mina uma ngifika enkonzweni ngizoba kwi-limelight noma ngizokhonzwa mhlambe umfundisi wesilisa umnyanyise lokho hayi aza ngitshele nje athi kimi ngicela nje njengoba sesasibhizi sicinga ibandla sizokhonza kulo cela nje bandla uyiyeke le nto yakho yokuthi ena ukhonzwa befundisi ukudlula mina mfundisi njalo nje uzohlala ukufonela wena njalo nje ukuthi ngaze ngadecide ukuthi futhi asiyeke nento enkonzweni sayeka sahlala phansi sasiyeke nento enkonzweni sahlala phansi ngoba vele nesonto sasingalithola li-right laphana-ke eNewcastle bandla mungena wakhona banako nje indlela yokuthi bafuna ukuthi bazenze oclever kunawe yabo sasibabuka-ke nalaba-ke sasibajoyinela amabandla kwasithi siyokhonza nabo babesizela ngemiqondo nje ethile sagcina sihleli phansi sangakhonza sahlala iy'ngane ngayitholela isikole zafunda kwakumcika-ke ukuthi mama wengane yakhe akafuni neyakhe ingane kwakumnyanyisa ilanga washaya lezi zami iy'ngane yabuhlungu inhliziyo yami eyishaya ngebhandi ngiyubona umuntu uma ezoyishaya ingane ami-minute alidonse kude ibhandi ayishaya ami-minute aphinde yabo akufani nje ukuthi uyishaya wena ungizali angithi ngale kathi ugangelani yabo ushaya ingane yakho but yena ushaya ngathi ushaya iphara ulishaya ngemvubu kade litshontsha or kade lenzani yazi ukuze ingane ikhala ihlala phansi zazimthanda-ke zimbiza ngobaba zikhulele kuye ngoba wafika lo mncane vele na2 years so ukuze ingane ikhala awazi noma ukhuze awazi wenze njani yazi late night ngalala phansi on the floor ngathi yabona ungakazi ungihlukumeze kanje sungihlukumezela nezingane ingane zami suyishaya kanje namanje hayi athi nayo ngishaya kanje na vele mina mangishaya umuntu nawe kwashaya bani ngaphandle kwami aze ngikubona ushaya umuntu mina umuntu uthi wena ushaya kanje vele usho bani wakwamshaya wena yabo axolise engisasho Kuba ngcono lokho kodwa-ke engcono sithi obvious yeah kwaba njalo umxoleli axola akubanga isikhathi esingakanani iyaqhubeka njalo nalento ama-events uyasupporta even though phela nakhona udlala i-drum but even though ekhombisa ungayithandi ayikho into ayithandayo engiyenzayo inkinga ayikho ufuna ukungiyekisa wazi wathi kimi mhlangane nemali lento le-event uyoyiyeka ngase ngimbuza umbuzo othi mina kungani kanti ufuna ukungiyekisa yonke into engiyithandayo wena ukubona ukuthi wena mina nginamaphupho nginemibono ngempilo yami eyaphambili but wena ufuna ukulwisana nayo yonke enye into ayiqhubeka kulungile iqhubeka yabo uyadikila kufanele ngiyeke nale event ukuthi awuyiye ngana lento yabo ngiyambuza ukuthi kodwa yini ngempela awuthandi ukungibona ngingconywa wayengathandi ukungibona ngingconywa wayengathandi ukungibona ngiqhubeka phambili kukhona into enhle engiyenzile nje wayengathandi ngijabule ngangokuthi ngisho ukujatshuliswa nguye mina ngiwumuntu wesifazane othanda izinto ngiyayithanda imbali ngiyawuthanda chocolate
ngisho ngimtshela lonto le yathi ukuthenga imbali ukumosha imali ngithi mina kodwa imbali zi100 uyini 100 kumngakho suka kude kangaka nayo uyabona ukuthi usuka kude kangakanani nami so 100 uyini ubuneke 100 wakho kubuneke kulungile uthengele umngakho ujabule hayi yabo futhi azange zayithenge ngempela wayingayihluphi iMother's Day hayi wayethi kimi ingane zami kufanele zingiwishe happy Mother's Day hayi yena umbuzo wami uzothi okay zinika imali ke wayinganiki ingane imali zingijabuliseke iValentine hayi so laqanjwa umuntu alibaleke nami ayikho into afuna ukuyicelebrate nami sekulamula khona kuthi birthday ke kuyamphoqa ke yabo kodwa nje ayikho mhlambe neChristmas Day ngaleso sikhathi ngalowo nyaka ayikho into afuna ukuyenza nje nami sihamba isikhathi silande nalomdala the following year azohlala nathi kuqale kube istrain kuye ngimbona ukuthi manje sekumnyanyisa sezizonke lezi ngane la sekuyamnyanyisa asekho happy seyinto esihlala imuncu seyinto ehlala isithethisa nami uyangithethisa kanti hayi awume kuhamba isikhathi ngibone useshintshileke ukukhuluma akasangiposti angisesiyelwa amfazi ayemthanda njena ne-profile picture yena wayenza sure ukuthi ku-WhatsApp ufake mina naye but yashintsha wayifaka yedwa yabo sekune-password efonini awuna hayi siye ku-event ya-2023 masifika kuyo nginqabe ngisho ukushutha naye kula event I told my story njengoba ngilongiqalile ngisixoxa but ngisixoxe ngisiqashule yabo ngesikhathi ngoba ngisengifuna ukuxoxa u3 ama incident ngixoxe phela nanokuthi sengiyi-happily married qhambela wamangami so that year I could not say I'm happily married ngavele ngakhala stage ngehla nje stage impela sengibanjwa sengikhala azangikhulume ngomshado wami ukuthi sengi-happily married vele ngavele ngehla stage ngakhala so ufuna ukushutha nami siyashutha vele ngokusuke khona but ngangafuni ukushutha lokho ngoba lo muntu lo ngiyamnothisa ukuthi ngisho ngihambile ekhaya ayisekho i-video call ayisekho i-message singekuthanda akusekho lutho nje sekuvuka umuntu aphile nje ahambe enzeni lo akwenzayo so ngiyabuka ukuthi hayi akusekho mnandi mina la akusekho nje mnandi akusekho akumile nanokuthi mhlambe kumile ukuthi ngiyashawa akumile lokho kuyaqhubeka futhi wayeseqale phansi kakhulu sekohlweni ukuthi ngingambopha hayi inila ngahambe ngekhaya ngibuye ngithi mina ke nayazi khona ngimphathele ilokuzana amakani ilokuzana ngisho ibrand but iside ngina awuzame nakho khona ngitshela ukuthi kukhishwe ibrand entsha ilokuzana yeside hayi awaphuze u2 vele njengomuntu ongajwayele ukuphuza vele amknock it down alale lavuka idemon lathi nansi ayifoni sathi phone lathi idemon nansi ifoni thatha ifoni ufile lo thatha ifoni ngithatha ifoni yazi ngenza kanjani ngangena etoilet ifoni ngayikhiyela phakathi ahlala athi let the show begin ngambona mayifaka le iphethini yakhe ukuthi ifaka kanjani ngisho sengathi angibona ayina ngempela ngiyifaka iphethini yavuleka ngiye ithombeni hayi angitholi lutho ngiye WhatsApp hayi angitholi lutho hayi lapho yabo uma usuvula into engiseyakho usuke uhefuzelela la inhliziyo isuka ngathi uthi iphuma usuke ula ufuna ukuthola lento engiyifunayo ke namhlanje ngizoyithola manje lamafoni okay le phone intsha right ngebirthday yami he did not get me a gift kunaloko mina ngathenga iphone yami ngathenga neyakhe so I gifted him ngebirthday yami so yinja le phone sengiyivula ngephethini mina ngiyibone ngiyitshontsha ngathi ngavele manje lamafoni lawa amanje angithi iqale manje into uma uyidelete iye ku recycling bin so yena akawujayelanga recycling bin.
akanakile uqacane medelisi liqedile mina ngiye straight ku recycle bin fike lapha i-anaconda ishuthiwe ibimodeliswa phekwa amashidi ethu omshado ishuthwa ibisi yabona yeyi ngethuke lobuthi ushuthi itoto iyahamba iba yi-take away uyayisenda hey hayibo ngiyabona nazi nezithombe zamabele asibani wayimshuthela isifuba kinga phela lento sengiyibona la ku recycle la angisayazi bisendobani mathini ngikhona i-screenshot iki sibhaliwe le-screenshot angazi wayisendela bani sibhaliwe ukuthi ngifuna ukuyolanda i-charger manje ngiyanqena naye reply hayibo hamba uyolanda i-charger ngifuna ukukhuluma nawe athi na ngiyanqena naye nengane yakini la ayisingidide sithini le-screenshot lesi ngeke ningasinaki ithi mina shuthi lo ujola nentongane eyaziwayo kubo ngoba mayithi naye nengane yakini shuthi umuntu omakhelwane wakubo shuthi ingane yakubo khona ingane kube evakashela lo muntu yabo ngidideke nje ngiphele hayi yazi njengoba ngilongishithi yabona ukuvula izinto engesizakho ngapha uma ithola singasakwazi ukuhamba inyawo seziyiphambanela find out ngibukele lethi ngisakwazi ukuhamba find out ngiyaquleka because ngiyabona ukuthi okay kuyajolwa la nazi ithombe zosisi nani afika lapha for the first time ngamvusa ngempama afika ngayithela nje kuqala wathi methi uyaphaphama ngathi yini lo yenza la yini le ethuke ke manje evuke avuke athi kimi hayi ima ngichaze ngithi uchazani ujolela ba wena now sekubuya ukuthi ungijolela kanjani wena I made you, I gave you life ubungenayo ungijolela kanjani hayi ngimusho abese angichazela kaxoliseke as usual angichazele ukuthi usisi ubani ku Facebook ngiye kombuka ngiyabona isidudla nje sikhule sineshrapa ke sona lesi sinemgode eqolo sineshrapa ke sona ke isidudla hayi anginike nenamba yaso ngisifonela isidudla sixolise hayi ngidlule kulokho but angisadluli now into about cheating a cheating partner uqeda konke ukuzethemba kwakho konke you think ukuthi yini engcono ngalo yini mina engikho right ngami yini engiyenzile ngoba ngilonke ngifocusile ngiyakhala yabo ngiyamuzi all my life nawe lokusayiqala nawe impilo ngifocuse mina ekutheni impilo yethu ayibe ngcono I've been a man in this marriage for a long time wena uzongibonga kanje uzongibonga ukuthi ungijolele ku Facebook la ngikhona ku profile picture ibhaliwe ukuthi married profile ngitsegiwe kulo married uzoshela ku Facebook ukuthi uhlangane nento ku Facebook ukwenza kanjani ukushela umuntu wena mina ngiyise izithombeni yabo ngibuza yonke lo mbuzo axolisa okay fine kuze ingane ke azikho nje bakwenzeka yonke lento yabona le yanto angifuni mama mina ngaze ngafonela usisi omncane athi you didn't prepare me aningitshelanga nina ukuthi kujolelwa indoda ngathi uplana umncwabo hey ngathi kufiwe ekhaya yabo angizethembi meke wa scroll ifone ngimbuka kanjena yabo akusekho nje ukuhlaliseka kahle angisena kumethemba naye angisazi ngenze njani kwaba worse ke sengithe akakhiphe le pattern because inkinga zethu ziqale makungena le pattern kunokuba ikhiphe wayishintsha athi mase ngitshontsha ifone futhi ngifaka le pattern engiyaziyo akusesiyo hayi ngalwa ke lapha yana I declared myself crazy ngathatha nje i-cigarette lighter emsebenzini lapho ngisebenza khona there were ama-promotional staff so they had i-cigarette lighter ebrandiwe nenkampani so ngathatha yona beyihlala kimi lezo zinto ngabamba ikhethini kanje ngathi it's either
la cause ngase ngimkhiyele ngaphakathi kamareni ngantshinga ukhiye ngaphandle ngathi it's either uyayivula le phone manje ukhipha le phethini noma rest in peace to both of us njengamanje athi yabo manje asivele sife so2 because now I'm calculating ukuthi sengisuka kudangana lo muntu ngiba ngivuka naye ngifana ngibe ngimadarisha ngifana nonina lo ngimenzile ungenza kanjani nje ngoba wayesebonza ku serious ke ngawulayitha ngempela umlilo ngathi yabo manje akusho asivele sifeni today azayivuleka ifoni ayivuleke ayivuleka ngikhombiseke hayi ngingaboni lutho kuthe ngaboni lutho nginjalo angisayeki ukumthuka iangry yamthuka ezwa yamtshela nje ukuthi ngikufukulile wena ngikususa khona ungakwenza kanjani ukuthi uvele umjole ngingajolelwa nguwe mina yabona nami sengiyaqhosha sengiyisa nje straight na ngingajolelwa nguwe wena ujolela mina uyini wena yabo kuze kufike la khona impela ke hayi ke angishayela ukungiqeda ke lapho ke nami ngivele ngiyilweke kwaphihlika imibhede lapho kade ngibhizi ngimhleba kusisi wami wayenyanya ke mangipress ifone engazi ukuthi ngiyipressela ini especially ngoba wayisuke ecabanga ukuthi ngikhuluma ngaye kanti vele ngikhuluma ngaye that day so wafuna ukubona ukuthi khona yini engiyikhuluma nosisi wami nginale tendency ke yokungathanda ukucharge ngithi ubonile namanje nje ifone ufika ngifaka echarging ihlali la esandleni ifone ihlale ngiyipressa ihlali ngena battery so inhlanhla yami yaba ukuthi my battery was already 1% ngane kathi zama ukungiphuca ifone akukho lutho likhona efonini yami ngaphandle ukuthi sasihleba ngaye nosisi wami ufuna ukubona lokho angifuni nefoni yami sibanga le phone wangishaya ke ngishayela ifoni yami kwaze kwakhona la angiklinya khona enklingela against the door mengiklinyela ngasemnyango ngangizithi umoya manje uyaphela I've been struggling to breathe for a long time nomuntu engishaya so into ithi ngibe neoption yokuthi ngizwe unyawo ubhozo wami umthinta unyawo bese ngivele ngiliphakamisa unyawo ngimshaye ngalo ukuze angidedele la angisenawo amandla sengibambela kakhulu isikhathi eside ngale kanje ngimshaya angidedele ebese yena ke wena angixolele bandla kodwa wena wabona amaZCC axhume phekwalo unyawo lami lo lade lomshaya alishaya aphume khona kunjalo ngathi nje if I die ngeke ayithathe ifoni yami wangihudula phandle ke sengihudula ngamadolo ngascreama ke kwezwa ke omakhelwane ke ngabona abo sebezogcwala igcekeke bayabuza kwenze njani ngithi mina uyangishaya useyaphika usethi nje mina ngishaya umuntu esifazane mina yabona nje sekungazuthi mina ngiyasangana athi mina yazi umuntu esifazane yazi umuntu angakushiya uboshiwe angakushiya ubaliwe mina ngishaya umuntu esifazane mina hey madoda ngiyazi nalento uyena lo loke ngibalele ukuthi mina ngisusephe empilweni loke ngibalele ngikhathele lento yakhe mina ngikhathele na ukuvuke kimi ukuthi okay omakhelwane babe nemeeting nathi ngibatshele mina ukuthi mina no ngibuze nsi ifoni yami ifunani kuye ngoba nansi namanje kuyena and ubhizi uzama ufuna lento ayifunayo efonini uzama ukuyivula ifoni isicimile ayisena battery kuze kuthiwe bhuti sicela umnike ifoni yakhe anginike nangempela ifoni lapho kade ngishawa ngivuvukela umlomo ngivuvukela ubuso unyawo manje likuvuvukile it's right after Christmas I think it was right after New Year's Eve yabo ngiyakhala and ngiyabona ukuthi angisekho right ebese umakhelane lo nomunye owangizwa kuqala athi yazi njengoba ngize ngaphuma ingane yami ekuzwile umemeza yathi mama nangu umama ememeza ngale kamakhelwane ngathi uyashawa ngathi ukhonto emlimazayo